Ngithanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya-ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kudabeni, ngicela-ke ukuthi ungakhohlwa ukulike and-ke usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleke ama-updates awokumkhokha. Ngizothinta-ke lapha indaba yabalingisi, ngiphinde-ke futhi ngithinte nendaba yamathiza angu-August awoke umkhokha. Ngizoqala ngayo-ke lapha indaba yakhe uSiphamandla benoMabusi. Abantu kade bebuza ukuthi-ke uSiphamandla benoMabusi babuya nini njengoba-ke bele eMozambique. Baveza ukuthi-ke uSiphamandla benoMabusi bazobuya-ke kule nyanga esibheke kuyona, inyanga ka-Agasti. Baphinde baveza-ke futhi ukuthi uMaphalala naye-ke lapha uMazungu nabo-ke futhi bazobuya-ke ngenyanga ka-Agasti. Indaba-ke ethinta uMaphalala naye kuMazungu izobeke nje ibhizi kakhulu kule nyanga esiya kuyona. Okuyinto-ke emnandi kakhulu njengoba-ke abalandeli bawo umkhokha bake bakhala-ke ngokuhamba kwakhe uMaphalala naye-ke uMazungu. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba-ke ethinta amathiza ango-Agasti kwistory esithinta uSiphamandla naye-ke uKhulekani. Kusazoshuba-ke la mbukeli, baveza ukuthi-ke uNomkhosi uzomnqoba-ke lapha uKhulekani, uzomenza-ke uKhulekani ukuthi akholwe ukuthi-ke kahle kahle lesikhundla sokuba umkhululi kahle kahle sidalelwe yena, and okuzokwenza ukuthi-ke kube nzima ukuthi ehle esihlalweni uma kuSiphamandla esebuya. Baveza ukuthi-ke uSiphamandla benoMabusi bazobuya eMozambique, and-ke uKhulekani uzogoloza ukwehla-ke lapha esihlalweni, and-ke umkhandlu wasesontweni uzodivayideka kawu-2, khona-ke bazoba sesayidini laKhulekani, khona-ke bazoba sesayidini laSiphamandla. And-ke baphinde baveze ukuthi-ke uNdlovu uzothatha-ke lapha isayidi laKhulekani. Baphinde baveze ukuthi-ke uMamzobe uzobuya kancane kancane lapha kwinkohlakalo. Siyamazi-ke uMamzobe wakudala ukuthi-ke bekhohlakele kanjani, compare kuMamzobe wamanje. Zinjalo-ke mbukeli, kusazoshuba. Ngiyobuya-ke namathiza aphelele angawo ku-August. Uyazi-ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Ngicela-ke nje mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukulike and-ke usubscribe. Ake ngithi-ke danke, ngiyazibongela.